Sanibonani wengane zakwethu, ngibingelele osisi lapha nobhuti. Obafowethu, nangu ubaba uPhuso Thenjane, ngicabanga ukuthi igama lakhe ngilibiza kahle. Niyakhumbula lo mfana lo othi wayegijimela i-Kaizer Chiefs Development? Abamaziyo nje bayakhumbula. So lo mfana walo ukuba wacabanga kwakudlala i-Chiefs, angazi ya, kodwa nje walo ukuba u-ball boy, ya. Wayala leyo nto leyo yagcina i-Chiefs yamxosha-ke, phecelezi ya-terminate i-contract yabo, yabo. So lo mfana yamxosha-ke i-T_S Galaxy, yamxosha i-T_S Galaxy, yamgesa. Umfana muhle kakhulu umfana. So iy'ndaba ey'velayo-ke zithi-ke uBobby, ngike ngafunda nje la ko-Facebook, ku-social media, engicabanga futhi abaningi bayazazi, yabo. Zithi uBobby uke wazama ukumfonela lo mfana ngqo, yabo. Lo mfana wangayibamba-ke ucingo, wangalibamba ucingo umfana wabaziba, kwaze kwaphoqeleka ukuthi uBobby ahambe ayokhuluma nobaba walo mfana. Ubaba walo mfana-ke wathi cha, ndoda, umfana lona-ke akekho phansi kwami, ungakhuluma nosukazi ngqo ebusweni. Wamtshela kanjalo-ke ngoba shuthi befuna ukumntshontsha ndlela thizeni-ke uBobby, yabo. So-ke wathi kubaba lo mfana, cha madoda, ngingaye kokhuluma nosukazi, kumnikazi weqembu ngaye lo mfana lo. So inkinga ilapho-ke, yabo. Ngiyabona-ke ukuthi i-Kaizer Chiefs, ngane zakwethu, izimo ey'ningi, ngabe sinabadlali abasha abaningi ebahambise bona, yabo. Kubalakala lowo mfana okuthiwa ubani, uMdaka, odlala i-left back, odlalela i-Stellenbosch. Lo mfana muhle kakhulu, kodwa akhetha ukumhambisa. Uzomangala after 3 season isifuna ukumthenga futhi, njengoba nalo isizofuna ukumthenga ngemali eshisiwe futhi, umdlali wabo, yabo. Yabona i-Chiefs kule, angazi ukuthi ubani ophethe laphana, uyabheda kakhulu, yabo. Uyabheda kakhulu, ngane zakwethu, sibuyisele emumva, yabo. Ngabe lo mfana sinaye lapha ethimini, umfana umnandi, best player so far. So engicabanga ukuthi nje umfana lapho ku-number 10 ebekafika angena athi khalakaxa, yabo, lapho kule Chiefs ekhona manje. Kodwa sakhetha ukumhambisa, sesiyamfuna futhi lapho sesi-suspend-a iy'mali ukuthi simsayine, beke umdlalo wethu, at least kuba bamlone umfana ngoba azange be-terminate i-contract yakhe, bavele bamlona, yabo. Manje sesiyamfuna back, sekunzima-ke manje, sekunzima kakhulu, yabo. So nje thina sishawa iy'nduku zethu manje, sishawa iy'nduku zethu, iy'ngane zakwethu. So kunzima nje, yabo, kunzima kakhulu. Ngingazini nibona kanjani iy'ngane zakwethu?